uJoel Antike wafika kuleli eminyakeni eyisishagalolunye eyedlule efuna isiqalo sempilo esisha. Lo wesilisa oneminyaka engu-31 wabaleka ezweni lase-Ethiopia emuva kokusongelwa izikhawu eziningana ngenxa yembono yakhe kwezombusazwe. Wavula isitolo kwaMashu eSiyanda kwaC ezinyangeni ezine ezedlule, kanti ibhizinisi lakhe belihamba kahle, kodwa saqhunyiswa isitolo sakhe ngebhomu likapetrol phambilini kule nyanga. I get shocked and I scared. Even myself, when I'm passing here, even now when I'm passing, I just scared. Umfowabo oneminyaka eyisishagalolunye washona kulesigameko, kanti impahla engalinganiselwa kwizinkulungwane eziyisi-7 zamarandi yasha yangqongqa. Now it's Africa is united and the same nations, but we're fighting each other by the small things. Amanani aphansi empahla edayiswa yilabo somabhizinisi kubikwa ukuthi kungenye yezimbangela zokuhlaselwa kwabo, kodwa okwamanje iziphathimandla zithi zisiqaphile isimo. Those attacks are illegal and anybody will be found to be perpetrating such is going to be dealt with. Umnyango kanye namaphoyisa sebenxusa umphakathi ukuthi wehlise umoya.